Ukuthule ebandleni kamoya engcwele. uNkulunkulu makasiphe ukubona. Hallelujah. Uthi uJesu kubafundi bakhe encwadini kaLuka 22 kuverse 8 uthi kubafundi bakhe hambani niye ngaphambili silungisele indawo. Bathi Nkosi siyakuya silungisephi siyoyithola phi indawo. Uthi uJesu hambani niyofika endaweni ethile khona umuntu eniyombona ethwele imbiza. Ebese niyamlandela lo muntu. Uma nifika emzini la ifika khona lo muntu niyothola umninindlu. Nithi kumninindlu ithi Nkosi iphi indawo liphi igumbi engiyohlangana kulo ngidle kulo iphasika nabafundi bami. Uthi uJesu ke lo mninindlu uyonibonisa ikamela eliphezulu. Indlu eniyofika ningene kuyo elungiswe kahle ebese nilungisa khona iphasika. Ukuthula ebandleni elingcwele. Ukuthula kubazalwane. Athi umbhalo kwathi ngesikhathi ezilile uPetro kwathi uma efika endlini wanyukela ekameleni eliphezulu eyokhuleka ngesikhathi sokuzila kwafika indawo yokuba ayokhuleka kula athi uma ekhona wazunywa isiyezi wasebona umboniso ingelosi yambulela wabona umboniso wabona ingubo enamachopha amane inezilo eziningi zasendle neinhlobonhlobo zezilo ehlukahlukene engadliwa yibona bengabaJuda. Kuthiwa ingelosi yathi kuye Petro hlaba udle. Uthi Petro sibonisweni awunkosi usho kanjani ngoba uyazi ukuthi angikaze ngiyidle into engcolile. Uthi wayanyuka lengubo yaphinde yabuya futhi. Labuya futhi izwi uthi Petro hlaba udle. Uthi Nkosi usho kanjani kuthiwa wenyanya. uPetro wenyanya wathi ayi angikaze nakanye ngayidla into engcolile. Uthi uma ibuye wesithathu lithi izwi ke na Petro ungabusasho kuba lokhu okuhlanzwe uNkulunkulu kungcolile. Hallelujah. Ukuthula kubazalwane. Ukuthula kwaba ingcwele. Uma namhlanje uNkulunkulu esondeza esinyusela egumbini eliphezulu. La uJesu ethi khona uyombuza umninindlu kuba iphi indawo liphi igumbi engiyodla nabafundi bami isidlo sephasika kulo. Uyonibonisa indawo ephezulu. Athi umbhalo kukhona umfelokazi ayefika kuyena umprofeti kaJehova okwathi njalo uma efika lo mame wayemlungisela indawo ephezulu. Ukuthi njalo uma efika umprofeti abe nendawo afika kuyo azawulala kuyo akhulume noNkulunkulu kuyo. Hallelujah. Ukuthule ebandleni elingcwele. Uma namhlanje uNkulunkulu ezosikhupulela endaweni ephezulu. Le ndawo ephezulu bazalwane akona nje kuphela ukuba ikamela eliphezulu ngoba bethanda izinto eziphezulu. Yebo lindawo ehlukile, lindawo ethulile, lindawo eqhelile kunabantu bonke. Kodwa uma sifunda lemibhalo sithola ukuthi kuyile ndawo la uNkulunkulu ayebabonisa khona izinto abangakwazi ukuzibona uma bephakathi kwabantu. Kule ndawo ephezulu, kuleli gumbi eliphezulu la uNkulunkulu ayebambulela khona the spiritual mind, the spiritual imagination. Babone baqonde bazi izinto abangazibona uma bephansi bephakathi kwabantu. Ukuthula kwaba ingcwele. Ukuthula kubazalwane. Kubalekile ngalezi insuku ukuthi ke sesilungiselela ulungiselele ukunyukela egumbini eliphezulu. Lapho uNkulunkulu elungisa khona isidlo. Ulungele ukunyukela egumbini eliphezulu. Lithi leli hubo siyabonga ezulwini. Ngoba singene ebukhosini. Siyabonga ezulwini ngoba singene ebukhosini. Ubukhosi esikholwa yikho. Asikholwa ubukhosi obuphansi. Asikholwa ubukhosi bezinto eziphansi. Sikholwa ubukhosi obuphezulu. Hayi ukuthula makube nani bazalwane.
sikholwa ubukhosi bezinto eziphezulu. Athi umholi ongaphambili inceke uma ecacisa uthi uma abantu behamba nithi baphi baphi abangasekho kuthiwa ophendula omunye wathi ithi inceke baphi baphansi noma baphezulu, omunye uthi baphansi, omunye uthi baphezulu, uthi kodwa baphezulu. Ngoba sikholwa ubukhosi bezinto eziphezulu, ubukhosi kaNkulunkulu obuphakeme nobuphezulu obusegumbini. Haleluya. Ukuthula makube nani. Athi umbhalo uma ekhuluma ngoJesu uma ezonyusa phambi kwabafundi bakhe bembhekile, emva kokuba esenze izibonakaliso zonke, wahlephula isinkwa wabanikeza newayini baphuza, uthiwa avuleka amehlo abo bambona, bekade bengambonanga bengamqondanga eqaleni, kodwa kwathi uma yena esesondele egumbini eliphakeme, uthiwa avuleka amehlo abo bambona. Ngaleso sikhathi kuthiwa kwafika ifu lamthatha, lamamukela lenze njalo lanyuka naye. Njengo Elijah kuthiwa kwafika inqola ka-Elijah wathi uma iza ayizange ishone. Hayi uthula bazalwane. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Ayizange ishone ehlathini, ayizange ishone emanjini, ayizange iye emazweni. Kuthiwa kwathi inqola ebemile bebheka amadodana abaprofeti, kuthiwa inqola ka-Elijah yafika yamthatha u-Elijah yasinyuka naye, yanyuka naye iyaphi naye iyaphezulu ebukhosini obuphezulu. Kuthiwa bema besala bebheke phezulu njengabafundi bakaJesu bema, kwaze kwafika ingilosi begqolozele phezulu, ithi nimeleni nigqolozele phezulu. Namadodana abaprofeti laba ayilandela u-Elijah kuthiwa ema abheka phezulu, lapho inqola yamnyusela khona waze wayosithela. Kuthiwa bamemeza bathi hey inqola ka-Elijah namasi aya. Hayi ukuthula makubekini bazalwane, ukuthula bedlanela ingcwele. Ngithika namhlanje uma esibonga uJehova, namhlanje uma sibonga uJehova osilande ngenqola yakhe ukuba asithathe asise phezulu ebukhosini bezinto esikholwa yizo, ebukhosini bezinto esikholwa yizo. Kumele imqondo yethu ivuleke, kumele amehlo ethu omoya avuleke, kumele imagination yethu yomoya ivuleke, siqonde izinto uNkulunkulu azenzayo. Lithi leli hubo singene ebukhosini, singene kanjani ebukhosini? Ngilihuba leli hubo uma uzizwa njengamanje ukuthi ngilula, ngizizwa ngishintshile, ngizizwa ngilula, ukhona okushintshile empilweni yami. Uma ngempela ungene enkonzweni yokuvuma, wazivula isifuba sakho, wakhuluma into ongayikhulumi nabantu, noma wakhuluma into namahloni ngayo, wazineka phambi kaJehova. Uma uzivume wazishiya, ngalesi sikhathi kumele uzizwe ukuthi ngilula. Uthi umbhalo abathemba kuJehova bayogijima bangakhathali, uthi bayonikeza amaphiko bandize phezulu njengokosi, bandizela phezulu. Uma uzivume wazishiya zonke, njengamanje uyazizwa ukuthi khona ukuphakama engikuzwayo, khona ukunyuka engikuzwayo, khona ukukhushulwa engikuzwayo, nginyuselwe endaweni engiyaziyo, kodwa mhlawumbe komunye esekade ngagcina ukufinyelela kuye. Kumele uzizwe uzibone ukuba sewusebukhosini bukaJehova. Ungakabi kuleyo ndawo, ungakabi kuleyo ndawo, angisho ukuthi unezono, kodwa ungakabi kuleyo ndawo awukakakulungeli ukunyuka. Uma ungakafiki kuleyo ndawo ukuthi njengamanje ngiyeza ukuthi angisekho phakathi kwabantu, njengamanje ngiyeza ukuthi angisekho egumbini eliphansi, njengamanje ngiyeza ukuthi nginyuselwa egumbini eliphezulu,
ebukhosini bukaNkulunkulu. Ebese ngiqala kube khona izinto uNkulunkulu angibonisa zona, ngikhuluma izinto uNkulunkulu azenza kimi kulezi insuku njengoba encwadi ifundwe phakathi kwenu uNkulunkulu njengamanje uzambula ngezinto afuna ukuba zazeke ngalesi sikhathi. Ukuthula ebandleni elingcwele, ukuthula kubazalwane. Uma ngithi abaprofeti babazile ukudla badonse ngoba izwi likaJehova lisho njalo. Usimemele kuba uma ungumprofeti ungahlali phakathi kwabantu kepha unyusele, ngoba isikhathi esikuso njengamanje sidinga abanomoya kaJehova weqiniso abazombula izinto ezimpilweni zabantu, banikeza abantu isombululo asisukuvela phakathi kwabantu, kodwa isambulo sikaJehova okumele sambulele ngoba senyukela kuye. Lithi leli hubo izingilosi ziguqile phambi kaKristu. Alikhulumi ngeingilosi nje randomly, ayikhulumi ngeingilosi ngiyabonga ezingenabani. Haleluya. Ukuthula makube nani, amahube ajulile. Lithi siyabonga ezulwini ngoba thina singene ebukhosini. Ebese lithi Jesu lithini? Lithi uma ngokungena kwethu okokuqala sibonga uJesu okunguyena osingenise kulobu bukhosi esikubo namhlanje. Okwesibili sibona uJesu oqale simbonayo esangweni, sibona uJesu okunguyena esingena ngaye athi mina ngiyindlela neqiniso. Mina ngiyindlela neqiniso, akekho oza kubaba uma engezi ngami. Uma singena ebukhosini bukaNkulunkulu oqale simbonayo masifika nguJesu Kristu okunguyena esisindiswe ngegazi lakhe. Haleluya. Lithi izingilosi iguqile. Ingelosi namhlanje ezisebukhosini bukaNkulunkulu engazange zize enyameni ziguqile njengoba sisondela uNkulunkulu njengamanje. Uma sithi thina inyanga engcwele, isikhathi esingcwele nasezulwini, kungcwele ezulwini abantwana abangcwele kungcwele ezulwini abantwana Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.